me vent. I want to vent. I want to talk about something. The past few months, or I'll say a year and a half, I was not myself, guys. I'm not gonna say I was depressed, but being stress esiningi, thinking about a lot about my life, a lot about what's going on around me. Yabo, kuningi okwenzakalile empilweni yami 2024, end of 2023 and 2024, izinto ziguqukile zashintsha. Ngathuka kwamina ngathi, ha, mina lo, yabo yonke lento leyo. So ngifuna nje ukukhuluma ngithi, guys, umuntu zithande, umuntu ungayitsheli ukuthi umuntu akasoze wakujikela. Kunabantu empilweni yami engaze ngijust baye bengijikele, but bangijikele bangaba indaba zalutho. Yazi umuntu ufisa nanokumbuza ukuthi yini engenze kuwena ukuthi uzwise ubuhlungu obungaka, but ngoba ngilento engiyona ngine pride ngenze ngimbuza umuntu leyo nto mina ke nje ngithi okay fine, sliza tsotsi much ne, but kungilimazile. I've gained, I've lost weight kuba bengine stress esikhulu, and I feel, and I prayed, guys ebankulunkulu when God says peace be still, child, believe ngoba hey uNkulunkulu ungitakulile ebunzimeni ade ngibhekene nabo. Hey, angikwazi nanokukhuluma nabantu, ngenhlobo engazi ukukhuluma nabantu, mina ngingagula ngishone ngingakhulumanga namuntu, ngilento into engidle ngedwa ngaphakathi, yabo. So nje I prayed khanyisa ikhandlela, I prayed, guys, I prayed. And uNkulunkulu mesephendula, bengaze bethi uyaloya, ngoba mesephendula kuyashintsha izinto eziningi empilweni yami, kushintsha izinto eziningi. Uphendulile uNkulunkulu, and waphendula ngokuzotha nanokubakhombisa abantu ukuthi ingane yami le ndlala ngayo, ingane yami le. I never thought abantu aba-close nami kanje bengangijikela kanje, and bangijikela. And yazi uNkulunkulu uma usuthandaza kuyena ukhipha lonke uvuco olusempilweni yakho. Ukhipha lonke uvuco olusempilweni yakho, guys. Mina child, mina abantu bangitshela ngithi no, it can't be kanti hey andas angibuzange langeni. So nje, guys, ngifuna ukubonga uNkulunkulu, ngifuna ukunitshela ukuthi hey uNkulunkulu, hey abo musuthandaza kina, uhlale ethembeni, ungajaha uthi akuphendulele, uthule nje uthandaze. Ha, hey Chineke. My God is a powerful God. My God. Hayi ngoba ngijabula kodwa hey bangizwisile ubuhlungu labantu, bangizwisile ubuhlungu, and manje it's my turn to be happy ngoba wow, no. And another thing I think ngifuna ukukhuluma ngayo, I've always prayed. I remember last year I was praying ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize. Mina I want to have kids, a lot of kids, I want to have kids mase nginemali kodwa. I want to have kids, but I always pray ukuthi uNkulunkulu uma ngingashadi nobaba wengane yami ukuqala, ngiyacela simakade ngingabi nomunye ubaba wengane. Angithandi uba nobaba wengane abahlukahlukene, angithandi futhi ukushada kukhona ingane yangaphandle komshado ezalwa yimina. Lokho angifuni ukuchaza kakhulu, kodwa ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi angisize ukuthi ngingabi nengane ngaphandle komshado. I feel like ukuba nengane ngaphandle komshado makes you choose low key. Angazi noma ngayichaza kanjani, but uyachoose low key uma uthola ingane ngaphandle komshado, ngoba kuningi ukuchuzayo, guys, kuningi ukuchuzayo. So
I pray nje uNkulunkulu ukuthi angisize ngingabi nengane ngaphandle komshado, ngingabi nengane nomuntu ongenamadula ngoba mina I'm gonna lose my madula ngingathola umuntu ongenamadula. Yabona nje mina ngifuna nje umuntu ozongenzela uncimfi. So I pray every time nje uNkulunkulu ukuthi angisize ngibe nobaba wengane ozonginakekela, aphinda anakekele ingane, ozoba kind, ozo understand ukuthi ingane iyanyisana futhi hayi baba ngane ozocheatha. Nkosi yami, angikuthanda ukubekezela mina guys, angikuthanda ukubekezela. So uNkulunkulu angisize nje, uNkulunkulu oyingcwele ngisizakala ukuthi ngingabi nobaba wengane ozofuna ngibekezele. And yeah guys, let me stop rambling nje, ngifuna ukukhuluma nje nani kancane guys ukuthi yeah, life was lifing last year 2024. I'm still gonna do a sit down video, ngihlale ku topic by topic. Owazi uyazi ongazakazi, but I doubt ukuthi khona owazi ngoba nangu kuphela wazi inhliziyo yami noNkulunkulu wami, ngoba wow kezinye izinto ayixoxeki but ngisaphila ngikhona. So yeah guys, enjoy the video. By the way, kule video ngifakile le makeup ngatiteki no. Sanibonani, my name is Tsepiso Mthethwa, namukela ku channel yami. And if you're a regular at T Squad, thank you so much for coming back by. And if you're new to the channel, welcome. Please subscribe to become a T Squad. Namukela guys ku channel yami. This is a spend a day with me vlog. As always, I'm always doing spend a day with me nje kuba akukuningi nkosami okwenzakala empilweni yami. So this is a spend a day with me vlog. I'm going to Gateway. It's 3 o'clock. The time is not timing ngoba khona la kumele ngiqale khona eGlenwood. When ngiqale eGlenwood mase ngiya straight to Gateway. So yeah guys, I hope you're going to enjoy this vlog. Please tell your family, your extended family, to please subscribe to my channel. We are family in this channel. I'm so cute guys, my OOTD child. Gonna come this outfit, I'm simple, clean. I'm broke. Bye guys. I hope you enjoy the vlog, ne? Love you lots, Kesan. Yeah. What's that? This verse starts as my snipers hit their marks and your guards fall down from a rifle to the heart like clap, clap. Let them fall slow. I know you had your fears, you can let them all go. And most women are motivated, so I act accordingly. But this is so refreshing that it means a little more to me. Dedicating time when I really can't afford to be. I'll provide protection if you open up the door for me. Couple stares, couple texts, couple dates, couple I think that we're ready, couple I think we should wait. Are we acting like a couple? I'm just trying to get it straight, cause I'm over here convinced that it's too early for mistakes. And then you had to change up the game. Oh, the weather is not the same. Now there's only cloudy days. Can't stand the rain in July. There were fireworks exploding, but now it's getting colder. The leaves are turning colors. Why? It's just not our season. The one and only reason. Baby, oh, our summer turned into fall. damn, tell me where did all the magic go? I followed the rules and told you everything you had to know. Had you over every night was passionate. Plus you met my mother even if it was an accident. I'm confused, tell me where we go wrong. I was sure that I would be with you for so long. I was planning on this being something worth mentioning. Energy invested in someone I saw potential in. Who killed chivalry? They need to get their sentence in. Meanwhile we arguing and I can't get a sentence in. And just as I predicted, here we go again. They always say the hottest love has the coldest end. Oh, you had to change up the game. Oh, the weather is not the same. Now there's only cloudy days. Can't stand the rain
just not our season. The one and only reason. Baby, oh, our summer turned into fall. See, it's funny cause Hey T-Squad, I'm back. Ngifuna ukunikhombisa guys ukuthi ngigcine kade ngisegethwe right and I didn't shop anything. The reason why ngingathenganga lutho ingoba ngithola ngikade ngifuna. Nansi into kade ngifuna kafushini. Namahili guys akaluwela ngicela niwabuke. Child. They were 900 rand guys. Yo. Oh 900 ayabiza guys, ayabiza. For mina nkosiyami, mina ayabiza. Mhlawumbe umuntu uzosa cheap, mina ayabiza nje 900 ihili. Kodwa ke phela ke ululu. I'm so happy. Guys, I got jabber. So yeah guys, ngicine ngithengela amahili ke and then ngaba i-solo date nje. Yeah, just a me time nje, ngispoile nami. Hey guys, kumnandi ukuzispoila wena, yazi. Kunginika that thing. Imane sing. Angisemuhle kodwa ke ngiyahamba. Nginendlela. Ngiyashaya. Bye T-Squad, ngiyabonga guys. Ngicela ngitshele umndeni yenu yenu abangani beni ukuthi beze subscribe ku T-Squad. We are family in this channel. Bye T-Squad. Love you. Get your life, little mama, won't you get your life on?